Empilweni abayitshela ukuthi izinto ezinhle sifanele bona kuphela. Singakhathala phela bathakathi. Thina uma sihluleka kwesikuzamayo, bona ba-celebrate bejabule sengazuthi thi khona bona bakugeyinile ngokuhluleka kwethu. Ukuzwa kahle ungabathakathi, hayi izombulala imoto loyo. Sombula intsha imoto yengane. Ngoba umthandazo wabo usuwodwa nje vo, uthi sonke asifani. Umuntu okhuluma leyo nkulumo ngokwami uyinxusa lokuhlupheka, it's a ambassador of poverty. Sihamba nabantu noma sisuka kwabantu abafisa sengathi impilo yethu ingashona phansi ebese kuphakama impilo zabo bona bodwa. Kanti ninamanga zinja. Thathani leyo mali nani nizozingcwaba ngayo nithenga ukudla zinja. Awukho umngcwabo la. Ngeke sihlale thina singayiphosti izinto ezinhle ezenzekala empilweni yethu ngenxa yokuthi khona abantu abaney'nhliziyo ezingahlelekile. Musa ukubuka into yomuntu ngeso lomona. Uzosithakatha wena. Ukubuka into yomuntu ngeso lomona kungakuqumba phansi ngelinye ilanga. Funda usebenze ube nezinto zakho ungalo wamshwabulela ezinye ingane lo uthi kophela sofana kophela sofana. Ngiyayenyanya ke lenkulumo ethi kophela sofana. Nofana nofana amasimba ngoba okwakukuthakatha nenhliziyo embi. Hayi asishintsheni ushuni ngeke kophela sofana. Hey ngeke mina mina ngifuna sifane ngokuhlupheka eh. Manje sizohlala singaphosi ngenxa yokuthi kuzothiwa siyachoma. Maye maye. Ngakho ngihlezi ngisho ukuthi stay away from people who think only good things are only suitable for them. Sifuna abantu abathi ngizokulandela. Hayi abantu abathi kophela sofana. Lawo masimba lawo ke must come to an end. Hayi kophela funa sifane ngokuthi kuphelile. Hayi babhemi ngeke. Amasimba lawo. Kanti kufuna sigcwale ngapha lenhluphekweni. Yini singayi lena? Wena ungasho ukuthi ngiyokulandela siyofana. Abantu banomona la ngaphandle. Umona ungakwenza uvimbela abantwana bakho endlini bangaphumeleli. Umona nenzondo awuhambiselani nempumelelo. Umona can make you destroy impilo zabanye abantu abazokuphumelelisa abazokusiza. Awukwazi ukuthi ungabona enye ingane wena yenza kangcono bese uthi hawu ngobani yena ngeke ngihlule uyena ngeke. Umona can make you uluze yonke into. Uzofa ngelinye ilanga ubulawe umona. Umona can make you ungaziboni izinto zakho ezinhle. Umona yifa lezinja ezafa zashiyela abantu amafa, abantu basale bedla ifa lezinja. Impumelelo yakho iyithuna labantu ababulawa umona. Ngakho-ke unganaki bona ngoba vele ifa lezinja umona. Ngesikhathi lezinja zibulawa umona, wena ongenani ifele endleleni eyempumelelweni shona khona. Word of the day. Word of the day. Akuphunyelelwa kanye kanye. Yonke into inesikhathi sayo. Linda isikhathi sakho. Isikhathi sakho siyeza. uNkulunkulu maye nawe akunandaba. Akukakapheli ngawe. It's not over. Wait for your time. Yonke into inesikhathi. Listen properly. uNkulunkulu akayidingi imvumo yomuntu mande wena ezokuphakamisa empilweni. Kodwa uNkulunkulu ukuphakamisa kunjalo ngoba wena usufanelekile ukuthi uphakame empilweni. Yeah, ukuzwile lokho.